Sacela ukuthi namhlanje sacela ukuthi sikhulume nakho bakwethu. Isizulu lesi asitoliwe. Kunabantu thola ukuthi lo muntu lo beyintombi noma yebo beyintombi wena ushadile. Noma kuthiwa umuntu wesimame noma kuthiwa umuntu wesilisa. Wena umuntu wesimame uzwana nengane kodwa ushadile. Ufakela leyo muntu isinyama, umphehlela amanzi amnyama. Mangithi umphehlela amanzi amnyama ngiqonda ukuthi mawusushadile wena umuntu wesimame wathelwa ngenyongo. Nawe nandoda mawusushadile. Idlozi suke selitsheliwe ukuthi nanga umuntu straight. Lo mthole eceleni uyini usuyaganga edlozini. Usuyikhandela isiqalekiso wena. Yebo. Uma kufanele ukuthi wena ndoda uthatha isithembu, mawushada uyamisela. Ngalesikhathi umisela wenzela ukuthi ithonga lazi ukuthi uzolanywa lo muntu. Sengisho ukuthi impilo zabantu njengoba babona abantu ethi umuntu mina nginesinyama, mina nginesilwane, mina nginesichitho. Kanti walala nomuntu oshadile. Yabo. Walala nomuntu oshade nomunye ngoba le ndoda ayimiselanga. Yabo. Ngalesikhathi wena ulala naye, ithonga lalowo muntu loyo athandana naye lizokwenza intembi. Yikho abanye bambe belahlilwana. Uyizwe ukuthi indoda mina kudala ngasiqala ngilahla isilwane. Kanti lo muntu ushadile ulala nengane ngaphandle. Kanti lo muntu ulala nonkosikazi womuntu. Sengisho ukuthi kuyingozi ngoba yikho kuphehla amanzi amnyama. Kungathiwa ekhaya kuphehlwa amanzi amnyama. Nihambe niyofuna lamanzi amnyama. Kanti akusiwa amanzi amnyama. Ukuthi noma ubaba wala ekhaya noma umama wala ekhaya waphinga ngaphandle ekhona lo baba noma engasekho. Lo mama ekhona noma engasekho. Sengisho ukuthi izinto tholana abantu abakwazi ukuhlola kahle benihlolela izinto. Ungathi unamanzi amnyama ungawazi ukuthi aqhamukaphi. Ungazi ukuthi amanzi amnyama wena uthi hayi mina nginamanzi amnyama. Ungazi ukuthi ayiphehlwa ubani kuphi kanjani wenzani ethongeni. Ithonga mase licasuka